umfowabo omdala uhamba nesibusiso sobusisiwe vele haleluya lithi ke yonke indawo la wafika khona uJakobe bekubonakala ukuthi unesibusiso lithi izwi wake warojwa umalume wakhe wasebenza 7 years wangamthola umfazi welewe kamfuna wasebenza umunyo 7 years haleluya lithi ke lelizwi like wafunda nje umfundisi esho ukuthi ubusiseka kangakanani uLabani ngenxa yokuthi kunoJakobe ekhaya lakhe wanda izimvu imbuzi lezi kwande nalezi kube ngilokha nalokha kodwa mawufunda la ngendla la ngingakafundi khona liyasho ukuthi uJakobe ubese rich kangakanani makazi uya la esifunda khona manje ubese very rich haleluya lithi ke lelizwi wase ethi mayifika kulo yamfula waweza amakhosikazi akhe waweza isebenzi waweza ingane nakho konke abenakho wakwezela ngaphesheya wasuyahlala noNkulunkulu haleluya phezukwazo zonke izinto uNkulunkulu abasevela mbusise ngazo uthi konke ngizokushaya indiva ngisafuna ukubonana noNkulunkulu ngizohlala ubusuku bonke yes I'm blessed mara ngisazohlala ubusuku bonke ngiyabonana noNkulunkulu kunokuthi nginabantwana yebo abantwana uNkulunkulu ngibusisile mara ngisafunana nobuso bukaNkulunkulu ngizohlala ubusuku bonke yes nginemfuyo kodwa nayo imfuyo ngizoyidedisela ngaphesheya ukuze ngibonane noNkulunkulu yebo amakhosikazi nawo ngizowashiya emuva ngifuna ukubonana noNkulunkulu Jesus nasekabonana naye uhlala naye ubusuku bonke haleluya uze uthi lo muntu ngidedele sengifuna ukuhamba uthi angizokuyeka ungakangibusisi omunye umuntu bekazothi ugreedy kanti kunezinto esifunayo okunye uNkulunkulu usinikezile nethi ngoba sesibona sengathi khona sesibambelele kuloko okuncane asisakhoni nokwenzani sithi kuneyingane uNkulunkulu asinikeze zona singade zona kunomcebo uNkulunkulu asinikeze wona asizukwenza lutho uNkulunkulu usinikeze umcebo hallelujah yes you are blessed maruka samambala noNkulunkulu unakho konke Jesus unakho konke unakho konke uhlale noNkulunkulu thatha isikhathi sakho sizebambana noNkulunkulu ukuthi konke kukhona abanye bashile vele ingane zabo kodwa bezelana kuNkulunkulu ngoba abazona lezo ngane zisadinga uNkulunkulu zisadinga udelele kuNkulunkulu zisadinga iprotection kuNkulunkulu awuzuhlala uthi mina ngineyingane sengiright uNkulunkulu wangibusisa angifani nabanye mina sanemoto uNkulunkulu ngibusisile sanasidingo sikaNkulunkulu awukwazi ungabi nesidingo sikaNkulunkulu uhlala noNkulunkulu aze akublesse aprotecte yonke into nayo uhlezi nayo uthi angeke ngize ukuyeke ungakangibusisi mangafika kithi ukuthi sibambane noNkulunkulu even ku desperation Nkosi ngiyabona izinto zihambi kahle kodwa ngizokuyeka uNkulunkulu uzungibusise ngineyingane ezingakhozi Nkosi ngizokuyeka ungakangibusisi haleluya haleluya ngizokuyeka Nkosi ungakangibusisi Jesus ngizokuyeka Nkosi ungibusisile yebo kodwa I know ukuthi I'm destined for better mara Nkosi ngizokuyeka ungakangibusisi yebo ngaze ngilimale endleleni njengoba nomhlabeleli ngisho ukuthi noma nganqanda ngokuhlupheka noma ngahamba senginyonga ngihamba sengitshekile kodwa ngizokuyeka ungakangibusisi ngizokuyeka ungakangibusisi Nkosi msebenzi ngisengakawuthole engudingayo ngizokuyeka Nkosi ungakangibusisi yebo abazali ngisesenabo bayangondla kodwa mina ngifunana nawe azabuza ukuthi kanti umbani azokhona ukushintsha legama ohamba ngalo haleluya ungathi
ngegama elisha